Ngiyanibingelela ngesibingelelo sokuthi makadunyiswe uJesu Kristu. Njengoba sasithembisileke ukuthi ngoSeptember inyanga amagugu sizoqala isifundiso ngecatechism. Esifisa ukuqala ekuqaleni kwenyanga ke kodwa imisebenzi yokuqala esithutshelwe yona okuyimishini iye yakuvimba lokho. Mhlawumbe ake siqale sichazeke ngoba masikhuluma ngecatechism abanye baye bacabange okunye. Nanti icatechism lebandla elikatholika liwumqulo ngaka so ungacabangi lokho okuncanyana ukuthi icatechism encane ecatechism nanti 1992 divuselelwa ngokupheleleyo. So nansi ke into esikhuluma ngayo masikhuluma ngecatechism. Ake siqale lana ke. Igama elithi catechism umfakele esizulwini lisuka mhlambe sothi singisi catechism kodwa kahle hle lisuka egameni lesiGreek katekesis. Mhlambe ke sichaze ke nale ex-Greek neShebheru ngoba abantu mawuyikhuluma kube ngathi uyapensa. Izona zilimi lezi ezabhalwa ngalo zolezi zinto. So kumele sibuyele kuzona. Khona izinkolo ngalinganisa mhlambe eziqale eAfrika namabandla. Uma esephesheya imbhalo yokuqala yakhona yofundwa ngesizulu noma isitolikiwe kodwa kubuyele esizulwini ukuze kutholakale umongo nemeaning okuyiyona yakhona. So nathi masibuyele esiGreekini naseShebherwini sisuke singapensi kodwa sibuyela la izinto zasuka khona singagcine emahumushweni ngoba amahumusho ayadayisana traditere sisho njalo sisho umhumusho umdayisi by virtue. So catechesis kusho ukuthi ukufundisa ngamazwi omlomo, instruction by the word of mouth. So ngicabanga kubalekile lokho ikakhulu ngamazwi omlomo ngoba khona abantu ababathi angizoyifundelela mina ekhaya ngizojanjanjani. Cha, icatechism kumele lifundiswe ngamazwi omlomo, kumele ube sendaweni yokufunda nalabo ofunda nabo icatechism. So kusazovela ukubaleka kwalokho. So icatechism ake isifundiso ngamazwi omlomo, isifundiso ke engqenyini yethu sokholo okufundiswa ngalo abantwana yintsha nabadala. Akufundelelwa amasakramenti, icatechism akulona lokufundelela amasakramenti kuphela, zingcenyane ezithile zalo lelo. Kodwa icatechism lifundwa wonke umuntu nophaphi imbala uyahlala phansi afundile. Icatechism nombishop nocardinal nompriest kumele ahlale njalo elifunda icatechism. Yini ukukholo? Njengoba sithi isifundiso sokholo. Ukholo indlela ethile yokuphila. Indlela ethile yokuphila singaqhubeka oyikhethile. So ke uma kuyindlela ethile yokuphila icatechism ke lizokufundisa le ndlela yokuphila. Mhlambe siye lapha ngokaMateyu chapter 28 verse 18 to 20. Nginikwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Hambani nenze zonke izizwe abafundi. Nizibhabhadise, nizifundise konke enginifundise kona. Yazi indaba. Khona lokho okuqala nizenza abafundi, lokho mhlawumbe ufundela umbhabhadisi, ufundela umamukelo bese niyayibhabhadisa sezikhona ebandleni niqhubeke niyifundise. So akuyona into ephelayo sengaqeda wrong. So ke masithi indlela yokuphila noma ukufundisa indlela yokuphila sisho ukuthi ke icatechism silifunda ukufundela lento esizoba yona nesizoyiphila. Hayi kangako ukulifundela ukuphikisa abanye noma ukulisebenzisa njengethuluzi lokuphikisana, debate and argumentation. Ndiyokuqala ecatechism ukufunda indlela yokuphila. Mhlawumbe mawusukhuluma nabanye abantu ukhuluma ngalo ukubamemela endleleni yokuphila, hayi ukubaphikisa. Catechism liwukuqaqa noma ngiqale ngesingisi, it is the unpacking of what is in the heart already, which is faith, doing it so well that what is in the heart fills up your mind and thus enhances that love.
ngamanye amazwi isifundiso esiqaqayo manje nansi into umuzu nawo kholo sesiyawuqaqa ke manje siyawuhlahlela ukuthi yini lento elapha phakathi kwami. Uma kwenzeke kahle ngempela kuyokwenza ukuthi lokho okusenhlizweni yakho kugcwale emqondweni wakho kugcine kwandise lona loluthando obunalo ekuqaleni. You learn what that love is and should be. Ufunda ukuthi lolo thando lisenhlizweni yakho luyini futhi lufanele ukuba yini. Yiwo ke lamazwi azoshiya umpostoli uPauli encwadini ayibhala abaseKolose chapter 3 verse 14 rather. Athi ngaphezulu kwazo zonke izilungo anoba nothando oluyibhande eliphelelisa konke. Akuphinde futhi encwadini yokuqala kwabaseKorinte isahluko 13 verse 13 lapho khona ethi kuthathu okuzosala noma okumiyo: ukholo, ithemba, uthando. Ongaphezulu kwakho konke lokho uthando. So ke ikhathi ekuzima elabo bonke njengoba de sengishilo. Okwesibili lifundisa bonke ukuthi ukholo lobuKristo buyintoni. Okwesithathu lokufundisa lokhu ngendlela ehlelekile. Okwesine liyakhulisa abantu endleleni yobuKristu. So niyayiqonda ke le nto ade ngisho ukuthi ikhathi ekuzima kumele libe into yakho. Uma uyikhatholika nje, ikhathi ekuzima, iBhayibheli eqatshe nonqale ngala. iBhayibheli, incwadi yemculo nemkhuleko nekhathi ekuzima, izinto ezintathu ongamele usale kuzo. Mawusujina umhlangano ke nesakhiwo naso usifunda ngaleyo ndlela ukuthi lento yomhlangano wenhliziyo kaAnna kaFrancis kaJoseph akabantu bane engiyithandayo ihamba kanje. Ukuyifunda kuzokwenza igcwala umqondo wakho bese kukhula futhi uyithande kakhulu. Intoni ke imithombo noma izinsika zekhathi ekuzima? Zing4. Oqala ilona iBhayibheli. Okwesibili lokho esikuthiwa itradition, imfundiso enikezelanayo okwakukholwa njalo, kukholwa yibo bonke, kukholwa kuyo yonke indawo. Yilokho kuthiwa itradition, into endala. Singalinganisa nje ngokwesikithi ukuthi kamngadi kwenziwa kanje. Ngeke ngivuke manje ngithi kamngadi kwenziwa nje kuqhamuka nami kuphela. Kumele ngihlehle ngemva ukuthi koMadlovu kwakunje kwakhula kanje nasokholweni ke kunento enjalo. Bese inqina lesithathu sikubiza ngokuthi magisterium, isihlalo sokufundisa okungababhishophi behlangene nombhishophi waseRoma onguPapa. Nezimfundiso ezihlala iqhamuka njalo ngamakhansel, ngama-encyclical ozungeleza, ngama-apostolic letters, incwadi zobupostoli, ngama-pastoral letters, incwadi zokwalusa njalo. Nazo zimiphi eBhayibhelini kunumber 1, zamaphi kulokho kwakholwa okwazo nje ucacisa nokulula indaba ngemibuzo esuke ivuka ngaleso sikhathi noma ngezimo ezibuye zivuka. Bese inqina lokugcina kube amagugu noma ilifa esalishiyelwa obaba nomama bebandla okuyibona abaphila eminyakeni esuka ko200 inkosi idlulile noma ifikile kuze kufike ko500. Bona bayinsika zokholo, umkhulu nokhulu bebandla. Kanjalo nabacwebileyo abayiphilile lempilo, izifundiso zabo nezincwadi abazibhalileyo nenkambo yabo, kwangencwadi kwathiwa inkambo yabacwebileyo. Kanjalo nezingcweti noma izifundiswa zokholo, doctors of the church. Sozwa nje kule insuku uCardinal Newman, John Newman ocwebileyo uzomiswa njengofundise kahle ngokholo, doctor of the church. Bakhona nabanye. So ikhathi ekuzima ke bafowethu lifana nalento ekuthiwa i-encyclopedia, lifana nalento ekuthiwa i-compendium. So usomqulu okuthathelwa kuwo, a point of reference, ngoba uyi-exposition uveza ngokupheleleyo izimfundiso ngqangi zobuKristo, exposition of Christian fundamentals. Ukuveza lokhu njengento esiyibiza ukuthi organic synthesis ngendlela ehlanganiswe kahle.
kwenzele lokhu kuba kwenziwa abafundi abagcina bengabapostoli nabo behambisa izwi, kwenzela ukusiza abantu ukuba bakhulu okholweni kuKristu Jesu, kwenzelwa ukuthi babe nempilo kuyena, kwenzelwa ukuthi uma sebekholiwe bayiphile lempilo ebandleni, ibandla lakheke njengemndeni nanjengesibongo. Funda ivesi lokugcina ngokaJohane 20 nevesi lokugcina ngokaJohane 21. Uhlaka ke lwekhathekizima lumi kanje. Angifunde lokho kokugcina bese sibe siqedile kulesifundo sanamhlanje. The catechism is what we believe, how we celebrate it, how we live it, how we pray it. So ikhathekizima ilokho esikholwayo, indlela esikugubha ngayo ngezinkonzo namasacrament, indlela esikuphila ngayo, indlela yokuziphatha, moral life and virtues, nangendlela yempilo yomkhuleko oyisisekelo sakho konke. Nanto-ke ikhathekizima. Ngizofisa ukuthi njalo uma kunale ifundo kube nemibuzo ezovela njalo ukuze siyiphendule. Ungayiphendula khona la, noma ungayibuza khona la, noma uyibuzeke nambeni yami ejwayelekile ka-WhatsApp 0721108613. Uqale ngokuthi ngifunde esikoleni sikaGamaliel ikhathekizima ku-YouTube wakho baba, mina ngiwusibani bani, bese sikwazi. Ungamane ungene nje, abanye banalo mkhumbulo amana ngene nje, hayi ngeke sikwazi ukusiza. Ngene uzazise futhi uthi ukuthathela khona sokwazi ukuthi sisebenzani, singasebenzisi inhlanhlatha. Adunyiswe uJesu Kristu kuze kube phakade. Amen.